Lapha nikhuluma noThemba Bellington Zuza, oyiformer sihlalo we-transport, ongumsunguli wayo futhi nonguyena walelo amalungelo abantu. Namhlanje njengoba sihlangene la, sihlangene ngomcimbi wamaqhawe esizwe salapha kwaCele. Ngeke ngathatha isinqumo sokuthi amaqhawe akithi wakomelise ngokumsebenzi wawo, ngokusebenza kwawo, ngokuzikhandla siyibambile impi namabhunu. Sagcina sinqobile, sagcina njengokubona nje abantu bela labo bantu ibona abanikazi balezimo obayibona ezihlaza ishoti masehamba lezimo bezihlaza ezabo sanqoba nalamadodo wabonayo. Okay, sanqoba sase siyabamba, ngase ngiyabamema ke bonke labo bantu ukuthi abeze nayo inkunzi sesibambile sisesibayeni. Okay, sase ke siyaphumelela ke namhlanje na ngithi angibacole laba bantu ngoba basebenza bathembeka esizweni. Ekuhambeni kwethu indlela esasihamba kwakulula ukuthi babe ngathengeka endleleni, nami ngangathengeka endleleni ngoba kwakuthi mangabe kwenkathi ngiyohlangana nabelungu abanjengoChris Sonda, abanjengosondasi ophethe uhulethe kwenkathi ngiyohlangana nabasempambanyoni oMselasini abanemali abanama-billions, kodwa kwakungelula ukuthi ngangadayisa ngomzabalazo walamadoda engiwakhomba ngendlela. Lezi zipho ibonayo ke izona kanye engwabonga ngazo lamadoda lawa owabona. Ngibonga wona ukuthi madoda nasebenza nangithemba, akukho kubi, asikaze sixabane nabo, sisebenze nabo yonke into yabayinto. Kusho ukuthi i-background ye-trust yethu njengoba amanye ama-trust ayawa kwezinye indawo, kodwa le yethi trust ayikho. I-recurring decimal into yeyizukulwane ngeyizukulwane, ungeza abantu ukuthi koze buku Jesu cha sisho njalo, kodwa umhlaba uyozubhubha mawubhubha ingaphansi kweyizukulwane zalezi ingane uyibona ehleli phansi, izizukulwane zazo. Angisakhulumi ngami, sengikhuluma ngalo njengalo ntombazana ngicela ukubhenga kulela lo ntombazana lo sengikhuluma ngayo. Izizukulwane zabo ziyohlale zobe seyithola imali enkulu. Hayi baba sibonga kakhulu. Ngiyabonga nami mnumzane.
Sanibonani. Sanibonani. UZulu Pavarotti utholakala ezona zonke indawo. Wona wonke ama-radio station ingane nani namhlanje kusazonikeza mo Tata MC. Tata MC. Yes, siyabonga lapha namhlanje. Simnandi-ke namhlanje. Uthini wena? Hayi, yabona music lo. Hayi, impela ngikhumbula ngiseyingane. Hey. Umnandi baba music wakho siyabonga baba Pavarotti. Ungibuyisele ebusheni manje. Hayi, ngizobuyela. Ungasali nawe. Siyabonga kakhulu. Sixolise ngokuthi isikhathi sithe ukuhamba. Kodwa ngiyacabanga ukuthi siyabona sonke ukuthi besilungiselela izinto ezinhle. Usuku lwezinto ezinhle namhlanje. Ngiyanazi-ke bahlobo bami ukuthi ningabantu abahloniphayo uhlelo. Futhi la kule ndawo singabantu abayijwayele imicimbi nemihle. Asikhulumi singakanikezwa ithuba lokuthi sikhulume. Nginabantu abahle phambi kwami abangenza nami ngibe nesibindi sokuma phambi kwenu ngisho bengisaba. Ngaphandle kokuchitha isikhathi sizocela la ngokuthi ngibingelele bonke abakhona phakathi kwaleli hholo. Ngibingelele ngizoqala nje ngabantu abadala, omama bethu abasihloniphile beza, nobaba bethu abasihloniphile beza beyiphathela amadolo kodwa bathi cha sizoliqhakazisa lolu suku. Ngicela sibashaye izandla. Bese ngibingelela ulusha lwethu olukhona la phakathi kwethu. Ngibingelele ihambeli zethu zosuku namhlanje. Ngibingelele amalunga e-trust ahloniphekile akhona phakathi kwethu. Ngibingelele abafundisi abakhona phakathi kwethu. Ngibingelele inkosi yamandosi ekhona phakathi kwethu. Ngicela siyishaye ihlombe elikhulu. Ngaphandle kokuthi sichithe isikhathi bengizocela ubaba umfundisi uMpungose, sinobaba la umfundisi. Ngizwile ukuthi naye ukhona la uyisakhamuzi siyamazi. Asiphe izwi lenkosi njengoba sesivula manje umcimbi wethu sikuvula. Ukuthula kwenkosi makube nani. Amen. Angibingelele egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Haleluya. Amen. Ngokukhulu ukuthobeka angiqale ngibingelele ubuholi besizwe sasenhlangwini, isizwe sakondosi, baba Ndabezitha. Sibingelele umkhandlu wonke wenkosi nabo bonke asebenzana nabo. Sibingelele induna ezikhona
nabo bonke abakhona emkhandlwini wobukhosi. Ngiphinde ukubingelela icele Farming Trust bonke ngokweinhlaka zakhona ngiyababingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Isizwe sonke samandosi nalabo abasakhele abakhona phakathi kwethu ngiyabingelela nonke egameni lenkosi uJesu Kristu. Ngokukhethekile ngibingelele all senior citizens, ogogo nomkhulu abakhona phakathi kwethu. Ukuthola inkosi makube nani. Siyabonga silomcimbi omuhle kangaka lolu suku lanamuhla. Sizothoba nje izwi kaBaba uNkulunkulu egameni likaJesu. Baba ngicela siyabonga sizabona ngokunikela nangokholwa. Sethemba kuwena uNkulunkulu wethu omhle, uNkulunkulu emile phakade. Baba nakho lo mcimbi, Baba mabe udumo kuwe, kube isibongo elipheleleyo ukuthi isizwe sihlangane, kube nento enhle eyenzekalayo. Siyacela Baba wenze okuhle, kubonakale kuphume kuvame ezizweni zethu singabantwana bakho. Usibambe ngesandla ube umenza usokuhle, nozo sinakelela senzele umusa Baba kwabancane bethu abashana abadala. Baba bekhona ubunye bokubambisana, isizwe siphile nawe Baba. Siyathoba egameni Ngiyabonga mphathi wohlelo ngibonge ithuba ongipha lona. Ngiyabonga futhi kubaba umfundisi uMpungozi osekhulumile waqeda konke ngothando. Kuhle ukuthandana bazalwane. Ngicela ukuthobeka kakhulu emndenini wakithi abatwana baseNdlunkulu Mandosi ngiyathobeka kunini. Ngokukhethekile ngicela ukubingelela
ingqalabutho okuyizona ezikhona njengamanje esinazo njengoba ukhona lo msebenzi kungenxa yabo laba abangalana ngakuthina. Ngiyathobeka kakhulu kunina baba Mboni, ngiyathobeka kakhulukazi namhlanje ngibona kukhona umnguni udokotela uqobo lwakhe uphelezele umama okhuzwayo ukuyeke konke okusemsebenzini angabe uyakwenza udokotela Mboni uzoba nathi ukuphelezela umama okhuzwayo. Siyathemba Mboni nabagulayo ngoba uze emcimbini omkhulu kanje bazolulama ngoba bayabona ukuthi udokotela bekufanele ukuthi aphile. Siyazi kugcwele sitha. Ngiyabingelela abameli bethu ubaba uSokotshane nethimba lakhe. Siyathobeka kakhulu kuwena baba uSokotshane, uSiyo wethu umama uNgema ehamba no-General Manager ubaba uNyaba nabo abathe abayishiye imisebenzi yona futhi le misebenzi esisiza kakhulu ukuthi sikwazi ukuthi siqhubekele phambili. Baba Mshazi founder, ngifuna ukuthi ngikhohle kakhulu wena indlela lo mcimbi owuthathele isikhathi wawuhlela uyimpumelelo kumina namhlanje kuyaqala ukuthi kuhleleke kanjena. Ngiyacela ukuthi ke simshayele ihlombe uMshazi. Ngiyabingelela kakhulu kwibhodi esikadele bafowethu lo mhlaba lona wethu kakhulukazi ukhona uhlalo wethu uNdosi uBC. Siyabonga kakhulu nebhodi lakho lonke esihlalo. uNkulunkulu aze anibusise ukuthi abantu bami engibaphiwe nami ubaba mkhulu nibaphathe ngalendlela. Ngiyabonga kakhulu anginazo izikhalo ngendlela enikhathalele ngayo laba bantu bami nami engabaphiwa uNkulunkulu. Ngiyabingelela kakhulu kunina nonke indlalifa enikhona endlini. Ngibingelela induna ezikhona amalunga omkhandlu engisebenza nawo. Ngibingelela amaphoyisa akhona. Ngiyakhuleka kakhulu khona ubaba uCaptain ubaba uChonco ozosibhekela ukuphepha siphephe kahle. Ama-security akhona ngaphakathi asigadele konke ukuthi konke esizokwenza kuhambe kahle. Zindlalifa ngiyanibonga nonke ukuthi nishiye imicimbi ebeninayo. Ngiyazi futhi ukuthi bakhona abadlulelwe nayizihlobo ebebefisa ukuthi babe nathi la. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu engazi ukuthi engababopha ngebhande likamoya oyingcwele. Ngaphandle kwalokho akuningi okwami bekuwukuthi nginamukele nonke enikhona ngaphakathi endlini. Engazi ukuthi ke ngoba angiselizi ukuba nalo elinye ithuba awuthi noma usuphela lo mcimbi uNkulunkulu anilondoloze anihambise kahle endleleni nifike emakhaya futhi eniphephile. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga amazwi amnandi kababa ophakathi kwethu, inkosi yethu yesizwe. Sikhuluma amazwi amnandi kabi impela ongabalekanga axole bandla, kodwa
ibakhave bonke abantu abakhona phakathi kwethu. Siyabonga kakhulu. Ngicela simshalele inye ihlombo Baba uNdosi. Ala phakathi kwethu akekho umuntu ongekho obalekile. Sonke sibalekile. Sekuze kwabalwa impela. Khona ngisho udokotela phakathi kwethu. Siyabonga abakhuzwayo. Izalukazi njengamanje nje seyifisa ukukhipha ingalo ukuthi awumcheck-a la ipressure yami ngathi seyiphakeme manje. Ushukela wamna usuwehla sikhambekile uzosibona baba siyabonga kakhulu. Khona abameli bonenkinga kunecala ubona ukuthi nani lihlula. Donsa ngebhanti ukuthi baba sengathi uzodila nodaba lwami. Uma uhlushwa ngeke ngithi umakhelwane cha umakhelwane akakuhluphi. Kukhona nje ongakuboni kahle khona ukuphatha kabi. Khona ubaba kapteni phakathi kwethu. Uyimpimpa line wena ushona kuyena uthi nje ayidume la. Siyabonga kakhulu. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngizocela ubaba usihlalo wethu weboard ubaba uNdosi. Uyena ozosethulela ama-guest akhona phakathi kwethu. Abese sipha nje lokho afana mhlawumbe usipha khona kodwa mhlawumbe ngiyacabanga sobe simhlelele kodwa nje besicela ukuthi azosethulela ihambeli zethu namhlanje usuku noluhla lomnandi. Ngicela simphakamise ngehlombe ubaba uNdosi Ngiphinde ngibingelele ibandlela inkosi yesizwe. Baba mfundisi. Abantwana bonke basebukhosini bakwaNdosi. Ingqole zethu lezi phambi kwethu. Izindlalifa zonke zabacele ngiyanibingelela. Wami kuncane kakhulu engizokwenza la. Ukuthi nje nikhumbuze ukuthi ubani laba baphambi kwenu. Niyabazi abanye sekubakhohliwe. Ngizoqala ngomndeni wakho uzwayo. Ngicela phakame lapho uzwayo. Umama Khuzwayo loya nendodana laphaya uDr. Khuzwayo ubaba Khuzwayo siyazi sonke ukuthi siwashiye kanye mhlambe kwesisuku esimhlonile naye iminute. May his soul rest in peace. Amen. Ngiyathanda ukuthi ngingande ngomndeni wakho uzwayo kancane ukuthi udokotela kodwa ufunde khona la nakubeselapha phezulu ufunde khona la wakhulela khona la bayimali sibhekela isekhambini kodwa ukhulele la siyabonga kakhulu ukuthi kuyafundwa lapho lezo ngithi ngiyabonga ngizolalelisa umndeni wabagumede. Ngicela ukuthi nabagumede phakathi. Babugumede loya ehamba nowakhe. Baza abanye bazokukhumbula nje abanye. Insizwe yakho lela khona lafunayo. Ilapha emaphomezansi. Siyabonga kumele umfundisi wenu. Thank you. Ngizolalela kubaba uNdlovu nomndeni wakhe. Siyabonga kakhulu Mfumbazi. Siyabonga umsebenzi yenu. Ngiyabakhumbula abantu laba. Basebenza omkhulu umsebenzi. Namhlanje na sesidla amasi ngenxa yenu. Siyabonga manje.
Nginanelise ngobaba uNgubane nomndeni wakhe. Siyabonga somash, siyabonga mama, siyabonga kakhulu. Umsebenzi lawo ezayo. Engathi uNkulunkulu angigcina nje. Ngizolandelisa ngomndeni. Mangapazana ngithi umndeni wakwaNzobo. Umndeni wakwaNzobo. Agazi-ke ngizoba ngithi mashiya mahla angathi azoshumayela. Awu siyabonga kakhulu, siyabonga. Bese ngigcina ngomholi wethu nomsunguli, ifounder, ingqwele, Baba Mshazi, umndeni wakho ucela uphakame. Siyabonga umsebenzi lamadoda lawo. Sibonga nawumama namadodakazi nabantwana ukuthi bebebavumela labo baba laba basihole bagijima yonke indawo besifunela lo mhlaba lona. Namhlanje la esesikwazi ukuthi sikhulume kakhulu ngawo. Siyabonga kakhulu. Akuningi ngizokusho ngaphandle kokuthi ngicela ukuthi uma besamile bonke kube suku sibashayela ihlombe elikhulu. Bese ngiqhubeka shengashiya imbuzi malanga leziyana bese bezongibulala nje. Awubona ipepasi. Ngiyambona bese sigeza, usuku bese sigeza. Usale khona. Hayibo, suma. Lapho kumathi ipepasi. Uma bengasebelove bengasebenzi lapha yana ngeke sithole lutho. Siyabonga abantwana bethu imisebenzi emihle eniyenzayo. Bese sihamba nabameli bethu. Sengena bababona abanye abazibabone abameli bethu. Ngicela usukume babuzondo noNotho. Abameli bethu laba akuyona i-couple, abameli bethu. Akuwona umndeni, abameli bethu. Siyabonga mashiya. Siyabonga kakhulu. Umculi lapha uPavarotti niyamazi ukuthi ngemuva eshaya ihandela. Ngemuva ehamba shena phezulu. Hayi. Yazi ngaphela ngakhumbula nami ngisakwazi ukucula. Kodwa ngizomchallenge ukuthi sicule naye sikompete. Bangabazanga abantu bathonje. Umuntu omzali Majola lona osiculela kahle kangaka. Siyabonga kakhulu. Thank you. Hayibo ihlombeleni elincane kodwa kumnandi kanjena Siyabonga. Cha uhlelo lwethu liyashesha impela. Umnandi. Ngiyaxolisa abantu khona amanzi nawatholile ngithi. Siyabonga. Sibonga usihlalo wethu ngosethulela ihambele ezinhle eziphakona phakathi kwethu. Konke engifundayo la. Ukufunda akususi kubantu. Mawusufunde kakhulu ila sikubona khona wehla ube mncane kakhulu sigibele phezu kwakho. Ngiyababona abantu abafundile la esigibela phezu kwabo. Siyakubonga lokho kumnandi.
ngoba uma ufundisa ingane awuyifundiseli ukuthi bisime entabeni sithi wena mzala wazi lutho kodwa isuka iphakamisa igama lakho iphakamisa igama lesizwe. Siyayibonga kakhulu ifundiswa ikhona lapha kwethu angenibizi kabi ngenibiza kahle. Awu umphathi weplaza lapha ya yo umani maker wethu cishe wamkhohlwa baba kodwa ke siyabonga ngoba konke kuhamba kahle. Ngaphambi kokuthi ngokohlelo lethu lapha ya ifounder yethu esithandayo kube khona izinkulumo ezozenza sizocela ubaba uZulu Pavarotti amsukumise ngomusic bese yes bese ngehlela ngezansi bese kuza usisi usinenhlanhla biyela uyena uzobe sephatha lolu hlelo ke oluqondene nobaba uMshasi. Ngiyabonga baba Pavarotti. Siqala phambi nendawo ngenxa yesikhathi sishaya sidlule asambe nabo lesithi. Ngiyaxolisa umnikezwe isiteji ngasithathanga uba uthe ucela challenge ukuthi mina
ufuna sithini 1 second ufuna sithini nawe woza baba asisemosangweni abadukuza ufuna le Usa emsilomkhulu kandaba ngewetangweni akhuleka ngakhuleka mlazelayo shona fika umzinda latararita Ngibonga kakhulu umphathi wohlelo ithuba nginika lona. Umfundisi uPastor Mpungose phakathi wethu ngicabanga usaphumile. Inkosi yesizwe sethu uBhemqele. Amalunga asendunkulu akhona. Nendlu yobukhosi yonke yabacele, izinduna namakhansela. Isigungulu sekwacela enhlanganweni Communal Property Trust. Abameli abakhona phakathi wethu ubaba Sokotshanje basebemethulele kanye noNotho. Nezethenjwa zonke ezikhona iphinde ngokukhethekile ngibingelele izingqalabutho nemindeni yazo. Ngiyabingelela. Sizwe sakithi esikhona namhlanje la esikhona phakathi wethu. Ngithi mangithathe ithuba ngibonga umdali wethu sonke osigcine kuze kufike lesi sikhathi esikusona namuhla. Sikhaliseke nemindeni ethiwe inhloko khona bangiyazi khona bangasekho phakathi wethu. Ayisaqala nabo lumzabalazo. Ababe khona la. Ababe intombi endala nomkhulu abadala. Kanti bengishala abanye namhlanje kuseni bethi abaphumele enqotha abaphathekile kahle. Sizwe sakithi namhlanje kube usuku olumlando esizweni sonke sakwacela. Ngenxa yokhokho bethu abasuswa emaplazini. Uma ngikhuluma la ngibe nosizi uma ngikhuluma ngicabanga labo bantu abala. Ngicabanga ogogo abadala abesoka jini ngenyawo bezela sinemhlangano. Angidlule la. Ngiyangaphatheka kabi umhlangano ogcina besinabo khona isizwe sayihleli kule yandawo lapha. Kwakhuluma ubaba uGumede, ngicela usunga kuGumede. Pakamani. Wakhuluma ubaba uGumede ekhuluma bavele bamhawulisha. uGumede umnganani wehleli. Bamhawulisha. Uyazibuza ukuthi ba ubani. Because ngaphandle kwalabo abantu abahleli la. Ngicela kanisume top 6 babu Ngcobo suma nonke nini banibona. Bashiyo amakhosikazi. Ngicela kanisume le nonke. Yiwo lamadoda angihamba nawo. Ayithemba. Unani nonke endala. Ngangihamba ngokukhuluma nabelungu mina ngedwa. Ngikhuluma noSondasi ophethe ubulethe. Unemobe eswazi unemobe ngishopheshe. Is a billionaire. Onemali ongathi bemnikeza 500,000 noma 5 million uthathe. Ushone ngale. Babe ngithemba ngihambe ngiyokhuluma naye bese ngiyabuya ngiyababiza sambe sohlangana naye.
ngelilanga babeke bangithembe ngiyohlangana no-Crooks Brothers basemphambanyoni abanye banzi kanjalo. Lapho ngiyakutshela angahlangani nabo endaweni ingakho ngenze kanje. Angahlangani nabo endaweni mhlasimbe uzofika la emahofisini enkampani. Sasihlangana ebucwebecwebeni endaweni enhle othi uma uzibuka uzibona who I am as I'm here today. Ngizohlala nomuntu oyibillionaire. Mina ngangabi namoto. Ehleli la ehleli. Mhlawumbe billion enemali. Engathi manje Mrs. Nangu 5 million, nangu 10 million. What more do you want? But I didn't do that. Uyuzwe abantu abangazi. Bethi uzuzwe sikabathaba somuzi imali yakwacela. Bethi abantu mhlawumbe ngihlale eDurban kodwa ngihlale eMhlanga Beach. Ngihlale eDurban kodwa. Angihlale eMhlanga Beach. Abanye bathi uzuhlale eMhlanga Beach imali yakwacela. Never. Lapho abantu abanga uyabona imizini yalapha. Ingane zakhona ayifundisiwe no chef lona. Ngoba ngazi kahle bangiqonda. Babe babona abantu engakuthi mase ngibabizile ngibahola ufike kuhlala uSondas la nethimba lakhe lonke high top management. Iphinde mina ngizohlala nabo kube uJean Secretary uSekhuzwayo kube mdluli beze bonke ihlale nami ngala. Ihlale ngazi mina ngihlale nomuntu onemali. Mangiphuma la ngizophuma ngikhomba itheku phezulu. Ngithekwini. Sizwe sakithi ngifisa ngathi ngingakhula. Ngiyabona hlala phansi. Ngifisa sengathi ngingakhula. Uyabona uNkulunkulu akasidalile ngokufana. Abanye babekhuluma balakithi emalini. Angithi bangazi mina ngesikhathi lesiya thina sihamba socela isonana impuphu emzini yakubo. But there are times khona isikhathi la khona engekho indaba yokubonana impuphu komunye umuzi ofanele ukuthi mawukhula uyingane wazi ukuthi nami ngelilanga kufanele kube kuhle ekhaya kithi. Yabanje abangenze kanje. Wazi semazini. Wazi. Ngiyacela kusazana lapho amafunga asho lapho kanje. Ngiyacela kuyena noma wakhe uma Mdluli. Ngathi kungaba kubi ngizendlule emhlabeni. Ngingababonganga abantu abangithembayo. Nisekhona bazalwane. Ngathi kungakubi ngize ngidlule. Ngingababonganga abantu abangithembayo. Hlala phansi bangivumela. Yabona yonke le setup le. Yonke le. Akuyona i-transport ekanzuza nomndeni wakhe. Bonke lokubona. Bazalwane, kuhle ukukhuluma iqiniso. Mina ngizokhuluma iqiniso kunina ngoba umuntu weqiniso. Kusukela ngo-2010 imali yaqala ukuthika ngo-2010. Ngiyakhumbula kahle. Yayi 1.8 million kaphela wangena enye 500 ephuma uqala iphuma kwashwela mili ngani iphuma eGresham. Isaqala ingena ngakho kodwa sawuhamba sovula i-account sekhuzwayo baba dokotela. Kwakuzoya umhlangano. Base beqalile ukuthi uNzuza usebenzise imali yethu. Uyazi bazalwane ngapho oqaleka ukuthi ngihambe ngeStandard Bank ngiyokhipha ama-statements. Angikezwa oyekholela usakhumbula. Lapho enganikeza nonke ama-statement. Ngathi hambani emakhaya ngicela ingane zenu zi-check ukuthi kukhona imali ekhishiwe kule mali engenile. Akekho wabuya. Angiqhubeke. Angizuthatha isikhathi eside. Angifuni ilanga libalele. Ngithi inina bafowethu nodadewethu abakhona abancane nabadala ugogo nomkhulu oDelisha sihlalo wami uthembileyo ucele asengithi uDelisha msofi. Nomzana ucele nesigungu sonke sizwe sakithi. Namhlanje ngijabule kakhulu
wabe nginephupho. Kodwa iphupho enginalo awukwazi ukuthi ufike ngiye ebhodini le ngizwe kinina la ngithi ngicela phela ke nisibonge ungani siyasebenza. You can't say that. Uma unkosikazi wakho baba ohleli la epheka ukudla kumnandi akasho ukuthi baba Sibani kumnandi kabi ukudla kwami ngikuphekele namhlanje ngicela ukudla. Usho wena uthi kumnandi. Yangasho kanjani ke mina ukuthi ngicela nisibonge. Ngicabanga ukuthi kwasukuma uhlanye nje kwamama uthile. Ngaboma lithula bokaze besukuma. Ngicabanga ukuthi usukuma nje inkosikazi ethile enjengomama uthule isukume izimela. Ethi kodwa ngithini ngalabo bantu abasisiza kangaka. Abanye bacabanga ngathi ngo-orange amanetha nje ezulwini kwathiwa cha kunjalo bakwethu. They fought these guys. They fought. Ngibaqhathanise nempi yaseSandwane. Amabutho kaZulu anqobe impi yamangisi eSandwane. Ngaphansi kwenkosi uCetshwayo akhonyelizwe inkosi. Nakuba babuye belungu basinqoba kodwa umlando ukuthi bawuhlale bekhona. Uyabona lesi sithombe lesi. Lesithombe lisalamadolo. Ngenhlanhla ngebhadi ubaba uNgcobo ngangicelile kuyena kwasho ukuthi waletha isithombe angakwazi ukusibona kahle umdwebi. Wangasibona kahle wasedweba lezi izikhona. Ngamtshela ukuthi umama uNgcobo ukuthi cha baba uNgcobo isithombe sakhe asikwazanga ukusenzeka ukuba umdwebi wahluleka ukuthi akwazi ukususa. Babehleli nomama lapho behleli khona kumnandi bekhuluma so baba uNgcobo asenginika leso sithombe. Ngendlela enginikhonze ngayo indlela engithanda ngayo nginje ethi kuya noma ufika umuntu ekhuluma uthanda wakhe ngithi mina uyazi umuntu uyazi ngithanda kanjani ngoba makukhumbula abanye benabala ingane saqala lento 1986 on the 26th of December ilahla qala kusebenza umhlangano unabantu ababekona 900 belapha konkosi wenkosini wami. Babekona 900 kuya 1000 babephuma wonke amayeki enhlangweni. Uhlangano konkosi. Sicela ukuthi ke sikhulume nabelungu sicela imantshi yakwaDukuza nemantshi yamaphumulo. Emva kwalokho inkosi yasinikeza imvumo sawubiza umhlangano saba address abantu. Ngendlela abantu babejabule ngayo indlela zonke bokusethwa ngokhalo lushone phansi abanye beshona phansi abanye bahamba ngaphesheya eThekwini ubone they are over excited ngendlela babejabule ngayo bezizwe into kade sikhuluma. Bazalwane zethenjwa zenkosi akuvelanga kwaba nje. Kodwa ngiyathokoza ukuthi ngakithi endaweni yakithi yaseNhlangothi khona namhlanje isimo sikanje. Uyazi uma ungena eRoyal Hotel ufika kunokhaphetha obomvu kunehlale nje. Ungena eMhlanga Hotel ufika kunehlale nje uNdodakazi wami umunye wezikhulu zasehotel. Sebenza khona. Uyabona naye namhlanje ukuthi hayi kanti khona izinto ezenzakalayo nathina sabantu abamnyama bahlale bezabelungu bona la. Sizosakithi sinalamadoda ala ngendlela esasithi masikhuluma ngayo nabelungu ngoba kwakukhona wasihlanganisa nabelungu umnomzana uZuma uNdubuzembi. Kodwa ngelilanga mina nokhuzwa loGumede uPhakamani sayohlangana naye eDevonport. Ngibacelile ukuba ukhuzwayo noPhakamani ukuthi abeze ufuna uhlangana nale ndoda. Ngifuna babe ngofakazi. Ngiyomtshela ukuthi asithandi ukuthi kube uyena umkhulumeli wethu siyakwazi ukukhulumela nathi. Yena akahlale phakathi kwethu njengomuntu olalela amacala omabili akhuze mabonakala mase phakama imoya akhuze mase phakama imoya. Hayi ukuthi nahlangana nabelungu akhuluma zaqede yonke into. Nebala sahlangana khona. Kwasho la imukeli lento. Awuphelanga nomhlangano uyazi Phakamani ukuba kukhuzwa ngasekho. Sehla ephileni lokugcina 12th floor sehla sangena ekitchen sahamba sabuyile emakhaya. Sabuye sareportela ama-members amanye akhona. Ngithe ukuqhileka izihlathi injabulo uma ngicabanga ngenkathi amabutho kaZulu mhla
enqoba amangisi empeleni esandlana ezika Queen Victoria. Basebenza ngokwethembeka besebenzela ukhokho bethu abakhishwa ngesidlozane ezimeni ezindaweni abakhe kuzo. Lapho sengikhuluma manje ngokhokho bethu abadala asebamathamba amhlophe asebadliwa abanye babe inhlabathi. Namhlanje ngilapho ngenxa yakuba okhokho bethu ngaphansi kwesikhosi bakacele, ukhosi bakacele wangeke endaweni yereserve. Kusukela ngaphansi kwenkosi uMsono uMathamba Msoleni kuze kunkosi uMsono uMathamba uyena wabangcono owabusa wenza ukubusa. Ngesikhathi sekumsola yasiqala ivokoza impi ngo-1913 sekwenzwa ama-demarcation imingcele ukuthi indawo yabantu ingala. Yabona indawo yasemambedweni kuyibizwa ngo-reserve. Bese kuthi indawo le esikuyona kacele kanye ney'mobo ibizwa nge-crown land. Indawo le ngaphansi estate land, ingaphansi kwahulumeni. Indawo engaphansi kwahulumeni, indawo yamathonsi, inkanini, eWaterfall. Zonke lezo indawo zingaphansi kwahulumeni. Lapho uhulumeni ebenezwi lokuthi engasusa noma nini abantu kuleyo ndawo. Ngebhadi likahulumeni uze wakwenza lokho sesibuka nathi sesibangaka bebesuswa abantu la emayini behanjiswa beshona ezansi. Ngenhlanhla ngineminyaka 7 umkhulu wangixoxela unzima inqola emasondosondo yangixoxela ukuthi basuswa kanjani. Umkhulu wedwa namakhosikazi amabili mase ngikhombise bayayazi basenhlangweni empophomeni lapha ebuka kwaGumede koNtlikana. Makhuphuka leyo mpophomeni lapho makhupha ngokhali wehla lapho phezulu ematsheni ushishiliza ngezinqa mawehla lapha. Bebeshishiza nezinqa gogo bekhaya ezansi lapha enhlaweni kophomo. Kanti besuka phezulu kade bakhela ongena khona emaxhibeni. Wayekhona uZwayo, wayekhona uPhakamani, wayekhona uMdluli, wayekhona uNgubani. Sayohlangana namabhunu e-airport endala eprospecting. Babuza uNzuza ukhuluma ukuthi abantu bake ngifuna ukubuye le ndawo apho ama-title deed alaba bantu. Ngathi mina wekho. Bathi mabengixina ngakho ngase ngifonela uMayo khona commissioner uma unkosikazi Sosiko eMgongondlovu. Ngamfonela ngathi namba belungelwa nami la. Wathi bathi ngathi mina bathi apho ama-title deed alaba bantu engibakhulumelayo. Wathi hayi ngicela ukuthi sibonane ngathi mina singabonana ngokuthi asihlangane ngiyagibela ngeCape Town eParliament asihlangane eprospecting ngizogibela khona e-airport. Ngabiza uPhakamani ngiyaxolisa baba ukubiza kanje. Mbongeni ngabiza umnumzane uBhekeza uInstein. Ngabiza uMdluli sahamba sakhona. Kwahlelwa itafula kwaspare. Kwahlala khona. Umayo wababuza ukuthi eSouth Africa how many people are blacks? Bangaka abantu abamnyama abanama-title deeds. Manje ngifuna ama-title deeds abo. Bangaki? Wathi msengidlala ngoNzuza noGumede. Bathe belungu sicela basikhombise amanxiwa asekhaya emakubo laba bakhe khona. Sasikanye nabelungu. Zaya izimoto. Sasazojika emaxhibeni. Ngenhlanhla amanxiwa akwaNzuza asenamathumbu asenalezi ihlahla enameva. Safika lapha malapho hlala khona ilungu ehloniphekile umnumzane uNyanga. Kunamathuna akwaNzuza lapha. Safike sathi nanku amathuna ngathi mina nanku amathuna esekhaya. Ngisho ngalanda into edictator ukuthi imawumba la kuzophuma inhlabathi ezothini. Ulibo ufuzo uzosho ukuthi kwaNzuza. Bathi ke yindaba Nzuza lani Gumede. Le ndawo singayibili. Sifaka imali, siyenze ibe lokhuzana. Ibe indawo yalokhuze. Heritage, yes. Ngiyabonga ukusenza. Bathi fanele ibe heritage sibiye. Sathi cha sifuna umhlaba siso sonke. Salisifuna umhlaba. Abakakhusi ngalolanga ke. Kwathi emva lokho bangibiza uMr Lassen yamazi uNdlovu wabafika. uMr Lassen sahlangana naye eRoyal Hotel. Ngamchazela kahle ngathi yabona uMr Lassen ngisho ngathiwa ke indaba siyithola ezinye
eyokhupha belungu namandini. Kodwa le ndawo yaseNew Farm ewu-1180 le ndawo yonomgwaqo oshaya umsonono iwelele ngale kancane iwu-1180 ibizwa ngeLangstroth. Uyabona le ndawo yalabacele yonke ibizwa ngeLangstroth. Sekushintshe manje kuthiwa kwacele la. Le ndawo iLangstroth ngisho kubhanya incwadi zokuthela. Bayazi babethi bakhona abakuthela amasimkani. Bakhona lapho. Bakuthela la, thela amasimu. U3 rand uthengisa iminyaka wonke. Yabona abantu abami nendawo. Ngikhuluma manje njengoba ubona nje ngenza lento ngaphatheka kabi abafana babehleli lapho yena behawulisha Mr. Gumede. I was very much embarrassed. Ukubheka ukuthi yazi bazalwane sengiyaqeda. Ngenkathi siqala lento kwakuthi makhulunywa la khuluma noma ubani khuluma. Sewothisha ngeningi lethu la. Sasiqala phansi safundiswa ukuthi cha uma umuntu ekhuluma kwi-podium awukhulumi nawe. Uyathola umuntu azaqede bese ukhuluma. Uzophama manje nje la. Uzophama isandla usithi hayi imizwilo wami uzozotha into ebeyisho ingekho iqiniso. Ayikwazi mina ukuthi injalo ke iprotocol. Uyabona nje ugogo bala akade sinabo la nomkhulu. Ingcwele ngempela engidala kunami. Beyithiwa zikulale bese ziyaphakamisa zithi ake sizwe ukuthi nokuthi kwenzeka indaba yangakuthi indawo ibona umlungu lapho iqoqobele eklima kwenzekani usuyaphendula kahle. Zihlobo zami ikhona nonke. Ngitheke mangicabanga njengoba ngisho ngasho sabafana balapho langena ngamanje uqoze ngithi ngifunela abantu baziwe. Njengoba ngibona isithombe lesi kodwa makuthiwa siyaphupha sekuphelele no 100 years. Ngeke siphuphe siyi-original. Wasicela makuthiwa siyaphupha lezi ey'layo zikhona eziwu-2 ey'laphaya. Lezi eziwu-2 ey'laphaya. Esinye sazo sizoya kwi-transport emahhovisini e-trust. Siyohlala unomphela. Koze siphele sonke thina la kuvela abanye basifice babuze ukuthi obani lapha zithi ihlobo zalapha hayi umkhulu ngoba bazobe basibona umkhulu wabo azosithola namhlanje. Kukhona abazosithola ilunga ezothola isithombe esiyohlala isikhona emzini wayo edane ebuka kubhaliwe nalapha phansi. Uyawuza kuzoba nencwadi ezophuma ehambisana wonke lo mlando engikhuluma ngawo. Ukuze ungabikho umuntu oyokalinge ethi uzama ukucisha lo mlando. Emahhovisi ekwacele farming kuzoba khona isithombe esinje. Uma ungena ebhodroom yakhona mphathi class ukunika isithombe namhlanje sinje. Uma ungena ebhodroom yakacela uzofika nje khona ubone isibone lamadoda. Bese kuthi ehhovisini lokugcina eliphethwe uMrs Ngiyama ngicela usukume mama bona. Ehhovisini lokugcina la mama lo khona phakathi kwethu umama Ngiyama. Kuzoba nesithombe sami njengomkhulu walezi ngalabuthwa. Kube khona isithombe soba lapho phezulu. Bese kuba isithombe sakhe ngala kube isithombe sika manager wakhe general manager suma general manager. Lezi ithombe zizohlala. Esami siyohlala unomphela for year phakathi. Ngilethe i-original. Kothi uma be-retire bayayithatha iy'thombe zabo bahamba nazo baye emakhaya. Bese lesi sihlale sikho. Ngoba sifuna ukuthi umlando sisakithi. Angibe khona ngoba njengoba nje abaphathele nje simbanika ayazi ngibona ikhona ukuthi ngiyathanda ukubuka indaba nezwe ipolitiki ngayifunda ngase political consciousness okusho ukuthi mina ngiyifundela ipolitiki ukuthi ngiyazi ungafike ekhaya kwanza ukuthi hey kodwa iqembu lami hayi bo ngala maqembu ngiyayazi inkathi ngiyazi ANC ngiyayazi
i-Pan Africanist Congress, ngiyayazi i-UDM, ngazi ama-policies akhona. Ngiyayazi i-Democratic Alliance, ngazi ama-policies akhona. Ngiyawazi umkhonto lo usukhona manje. Uyabona ake ngihlebele. Uyazi laba bafowethu laba sina babeke semaqenjini ezokubusazo bonke. Kodwa mayifika la nawe ungezi neqembu lakho la. Ungakhankasa abantu ngeqembu lakho uthi hambani ngivotele. Ayikhulumi ipolitiki. Lokho abadala selokhu bathi inhloko ngeke amandla awethu amandla asikaze sisho. Ngoba sibalekela ukuthi abantu bepolitiki bangayidluleli lento. Wama sebeyidlulele bayithathe umuntu ofika ley'nhloso zepolitiki yeqembu lakhe abese sebenzisa zona. Afuna ukuthi ucela ama-donation uhanjiswe iqembu lakhe lisimame. Nomunye ngonyaka olandelayo uzovotela omkhulu angene afuna ukuthi ahambe nakhaya eqenjini lakhe. Asifuni-ke lokho bazalwane. Noma singasekho nina ingane nikhona la eni-45 years nikulwele ukuthi ningasebenzisi le nkundla ye-transport njengeqembu njengenkundla yezepolitiki. Nisakhona? Nizwa kahle kodwa? Nikhuza umhlobo. Mabasho nje ukuthi amandla aluna. Hayo. Asisho lutho. Babethu ngijabule kakhulu uma ngibona nje. Kuba sengathi yonke into yami iphelele. Kufike umndeni wami akayibuza kube i-transport. Kube yini nonke. Bese ba isikole yakhe ngisebenza kusona. Niyezwa na? You are next to my heart. Sekuthi kakhulu inhliziyo yami. Manje ngicabanga ngani? Ngiyaziwa kakhulu, ngaziwa ngani. Uyabona umuntu efika lapha ekhaya ngihlala amavidiyo amadala. Uyathi hey Nzuza, wawukathi abantu amangaka ngithi mina ngiyakwazi njalo. Labantu bakubuka bediscipline bene-order. Kushiwo bonke abadala nomkhulu bebona ingwevu ngi-adressa. So nginenhlalo ukuthi ngikhulume nabantu abanjengani abahloniphayo. Ngicela niqhube inhlonipho bantu bami nina nikhona la. Uma ubuza umbuzo ubuze ngenkulu inhlonipho nangokuzithola. Uma ngabe ukhuluma noma u-address abantu, yes sibadala thina. Kodwa uma usi-address kahle. Usi-address ngendlela eshuzo ukuthi. Ngoba siyalalela. Hayi-ke. Bengibhalile konke la kodwa manje ngenxa yenjabulo akwazi ukufunda ispeech sami. I'm speechless manje. Bangibona behleli kanje, I'm very much speechless. Angazi ukuthi siyathi kule ngiqala kuyaphi. Njengamanje kuzoba nohlelo la khona awuzonikezwa khona izipho. Lezi ngiyibona la. Lezi ngithe ngoba khona i-committee ethe khona njengamanje. Angathi manginika labo abadala bese ngibashiya ngaphandle. Nisekhona? Yebo. Ngoba basebenza nabo njengabo la. Ngithe angabashiyi ngaphandle nabo abathole okuthile. So ke njengamanje sengizocela lezi ngane ezithu no sicela wehlele izansi wena uzofunda unikela ngizocela ingane uzoza usho kubaba Mshazi njengangokufisa kwenhliziyo yakhe ukuthi abonge. Siyabonga kakhulu baba Mshazi. Let me just ngithathe leli thuba ukuthi sibonge kuwena njengoba ushilo nje ukuthi isimo esikanje yakufuzile ngabe kuthiwa siphuma kuwena. But ke siyakhula angithi siyakhula siyafunda futhi siyabonga ukuthi usifundise because uma singafundiswanga ngesize sazi ngeke size sazi but siyafunda ukuthi sazi ukuthi next time bese siqala oqala uGM Nyaba okay ngale eqineni siqale ngale
Ay, paling pala lang, ay. Ay, sa suwa. Suwa naman sa akin. Tutunahan ko. Ayun pala niya. Session sa ngala namin manje. Session sa ngala. Wasn't a mama sika. Gumede, in appreciation of your dedication, commitment, and the valuable contribution in establishment of Kwacele Community Trust, sishaye izandla thina sonke. Ukuthatha inyama siyabonga kakhulu. Haya sikizeni bakwethu. Siyabonga siyisizwe ngomsebenzi omkhulu abawenzile. Please hang this in memory of the good works enwenzile kule ndawo. Siyabonga.
Hayi singakikisa shama khwela thina sonke sibone wona. Ngojongela ngezimntana usoluba uzosengojongeni lendlu yakhe. Certificate of appreciation proudly presented to Sabelo Nyaga in appreciation of dedication, commitment. Thank you. Siamo la cosa ma sboglia fuori. Yabona makuthiwa ukushaya imbuzi engaquba ntwala yiyo uyabona umuntu uma kuwena ufathi bonke bese boyela ngowena ubongo wena ungenzanga lutho chance njoba wakhipha lezi zipho mhlambe kungibona bathi ngithule bengicabanga ngijulile kwakhona umbuzo ngithi ukwenzelani mshazi uyasibhalelisa mshazi yile ayenza mshazi ngiyathula kuba kwesizwe iphakethe lakho leli mshazi akho umuntu okhokhile akho umuntu oqhasile la akho trust eqhasile
wena nomndeni wakho. Then Mshazi ngiswele umlomo ubona ukuthi Mshazi wakani mfowethu. Imali lena engabidlo wayizingane zakho. Omunye wesifazane ubezothi usaphaza imali. Kodwa lona wakho uthe kuhle lokho. Wathi kwenze baba wasekhaya. Akusupport abantwana bakho. Wena kashona shada ngoqoboza. Ngiyabongela wonke abafowethu. Ngiyabongela siqala ukuthi nasebenza nendoda. Indoda engakhohlwa. Indoda ehambe nani. Eyazi yonke indlela nani. Ngiyabongela abantu umholi ofana naye. Mshazi umholi oyisibonelo emphakathini. Ungumholi kwethu osikhombise kwelinye inside lapho. Bafowethu thina sinale God. Ngiyathemba khona ukufunda. Khona ungenayo izwe. Ngiyalikhulisa. Uthi noma sithusana eBoard. Ngoba kuyenzeka xabani sisodwa eBoard sibanga amaphuzu athize. Kodwa ubona ukuthini Mshazi uthi unity is strength. Simabisane Mshazi siyabonga. Okungiphatha kabi ukuthi savuma la. Unyaka ofile. Sathi sizobabonga. Asikabuka. Kule board ezongena. Ine homework savuma. Kwavuma lini? Yathi fanele sibabonge. Kufanele sibaqoshise. Kulabo abazoba nenhlamba bangene eBoard. Ngicela bakwenze lokho ube yitask yokuqala. Uma kuqala i-financial year ngoApril iplan ayisho ukuthi bazokwenza lokho. Bese bayabuya ngoOctober bazothi lapho sesikwenzile bakwenze phambi kwenu. Mshazi siyabonga kakhulu. Bonke nomphakathi wonke wonkana siyabonga. Mqondisi wohlelo nenkosi yethu uyabacela esithandayo nomphakathi wonke wacela nabo bonke-ke abasivakashele la osukwini namhlanje elongqophamlando siyabonga kakhulu. Sibonga namhlanje umsebenzi obeyimpumelelo ngendlela esimangaliso owaqala phansi unganakekile lo msebenzi. Uqala abantu ababenganakekile bephansi ngoba phela isikhathi esiningi bakwazi ukuthi umuntu omnyama uyothinta abelungu noma into abelungu ngeke uze uphumelele. Kodwa thina ngofuqufuqu lwethu sawazi ukuthi sinikele ebade ngisho Mshazi nje siqhubeke emsebenzini owasiqale wokhokho bethu bahamba emhlabeni kwachitheka igazi. Siqale lapho-ke ngenhlanhla umvenqanga uNkulunkulu umdalwethu nemoya yokhokho bethu nonkulunkulu bethu sebalala uthulile lomhlaba yavuka
yahlangana kanye nathi noNkulunkulu. Hawu sanqoba. Siyabonga ke lolu suku lonamhlanje na ukuthi lo msebenzi usaqhubeka awumile lo msebenzi usaqhubeka kuningi okusazokwenzeka ngoba eqinisweni hayi ukuthi sibheke kuyangijabulisa lokho ngibona namhlanje Dosi ngangazi ukuthi ngizogcina ngibonile bengilobizwa ngendaba nje ukhule umkhulu wami bebusa nokhokho bakho kwaze kwangena ubaba kwangabafowethu mina ngisuke ngadliwa ipolitiki le umshaza kade ekhuluma ngayo kodwa engafike ngakuthanda ngila umshaza noMfeka. I will never forget that in my life because savumelana ukuthi asikhulumi ipolitiki la sikhuluma ngomhlaba wokhokho bethu khona ingane yangiphoxa kabi umshaza ngeke ngisasoludo manje ngoba ngalelo langa ngangize ngenye iproject ngizoyinikeza abantu bakwaphela. I was forced ukuthi ngingene emotweni yami ngihambe kodwa engifuna nihlale nikwazi nanoma inini bantu bakithi ngiyanithanda ngangeke ngispend isikhathi sami nomndeni wami ngishiya umndeni wami ngiyohlala ejele ngoba ngilwela ukuthi ngikhululeke. Kukhona-ke Mshazi ngizocela nani phakathi ningisize khona okwesithathu manje kula masonto adlule lezi nyanga edlule bengisekhaya ngale phansi ehlangwini ngahamba kabuhlungu kabi lokho a month ago again bengisezansi ngale nhlangwini njengoba ngikhuphuka ngifika kusekhona isimo esifanayo naleso lithe lami kusukela ngoMsombuluko ngizoyilwa le nto up to the end. Commitment lengenzayo akukwazi la kuhlala khona abantu ubukeke ngathi kuhlalelwana uma uthatha imoto ukhuphuka la uthula nje uzuyisalt kodwa bengiyapha ayona into emnandi losi ngiyazikhomita. I'll do all the best ukuthi lo mgwaqo ulunge. Amen. Yabonga. Siyabonga kakhulu baba. Kuyangijabulisa lokho ngibona namhlanje. Dosi ngangazi ukuthi ngizogcina ngibonile bengilobizwa ngendaba nje ukhule umkhulu wami bebusa nokhokho bakho kwaze kwangena ubaba kwangabafowethu mina ngisuke ngadliwa ipolitiki le umshaza kade ekhuluma ngayo kodwa engafike ngakuthanda ngila umshaza noMfeka. I will never forget that in my life because savumelana ukuthi asikhulumi ipolitiki la sikhuluma ngomhlaba wokhokho bethu khona ingane yangiphoxa kabi Mshazi ngeke ngisasoludo manje ngoba ngalelo langa ngangize ngenye iproject ngizoyinikeza abantu bakwaphela. I was forced ukuthi ngingene emotweni yami ngihambe kodwa engifuna nihlale nikwazi nanoma inini bantu bakithi ngiyanithanda ngangeke ngispend isikhathi sami nomndeni wami ngishiya umndeni wami ngiyohlala ejele ngoba ngilwela ukuthi ngikhululeke. Kukhona-ke Mshazi ngizocela nani phakathi ningisize khona okwesithathu manje kula masonto adlule lezi nyanga edlule bengisekhaya ngale phansi ehlangwini ngahamba kabuhlungu kabi lokho a month ago again bengisezansi ngale nhlangwini njengoba ngikhuphuka ngifika kusekhona isimo esifanayo naleso
litshelani kusukela ngoMsombuluko ngizoyilwa le nto up to the end. Commitment lengenzayo akukwazi la kuhlala khona abantu kubukeke ngathi kuhlalelwana. Uma uthatha imoto ukhuphuka la uthulapha nje uzuyisalt kodwa benyama ayona into emnandi. Losi ngiyazikhomitha, I'll do all the best ukuthi lo mgwaqo ulunge. Amen. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu baba. Ngithanda ukubingelela bonke abasendlini. Bingelele ubukhosi bacele uMagayi. Bingelele uyikomiti lonke, bingelele noBamzuza. Ngikhulumela ubabu Bhekezakhe Winston Khuzwayo. Umfoka amakhaba ludaka zibuye etshwaleni. Ngibonga kakhulu uBamzuza because lokho akwenzile kwenza ukuthi umlando kaBaba uqhubeke ukhulume noma yena engasekho. Ngicabanga ukuthi kuyipertinent noma umuntu umuntu okufanele ayifunde ukuthi noma yena engasekho siqu sakhe fanele umlando nezinto azenzayo ziqhubeke ziphile. Maningi ama sacrifices babadlule kona and amanye awu besingawaboni kusasuka ukuthi kwenzakalani. But why indoda enjalo, he was a visionary man. Owayekwazi ukuthi abone izinto zingakenzeki akwazi ukusebenza asebenzele zona. Igama elikhulu engifisa ukulishiya nawo wonke umuntu la endlini. Ubaba bekhulelwa kakhulu kulona igama elithi integrity. Igama elithi integrity ungalifunda ngendlela eningi ungacabanga ukuthi it's about being honest or noma it's about the intactness. Kodwa ubaba igama elithi integrity ubelibuka ngokuthi umuntu owenza okuhle noma ngabe engabonwa abanye abantu. Ngoba kulula kwesinye isikhathi ukuthi izinto uzenze zibe zinhle ngoba abanye abantu bekubuka. Kodwa okubaluleke kakhulu ukuzenza lezi zinto uqhubeke kwenza izinto ezinhle noma abanye abantu bangakubona. Sibonga kakhulu i-recognition. Sibonga nje lolu suku ukuthi uhambe kahle, angeke size siphinde sikhohle empilweni zethu nomama la ekhona. Ubonga kakhulu nomndeni wonke sidlulisa nje ukubonga nokuthi nathi sohlala sikhona sohlala siphinde siqhubeka sisiza la esibizwa khona. Siyabonga kakhulu. Amen. Hayi siyabonga ukuthi wangithatha iminithi into encane kakhulu. Ngiyabonga konke okwenzekile emcimbini kodwa ekugcineni kwakho konke ngithi ngiyabonga kubaba uNdosi uSihlalo. Ngiyabonga amazwi akho okugcina ukuthi ngempela kuye kubuhlungu ufana nenkawu noma nemfene ezethembisweni esasinikwe zona la umphakathi wasivumela asikaze sithole lutho, not even a single cent. So ke ngiyabonga ke uNdosi ngoba uhlambulukile kulokho wakhuluma bekumphethe kabi njalo lonke. Kodwa ngiyacabanga ke kodwa ke kuthiwa ke i-action speaks louder than a word. Kusho ukuthi ke mina bekuyishallenge ukuthi mina kufanele ngithathe action bese ngishiya i-word noma i-speech ukhuluma. Ngiyabonga kakhulu kubo bonke abakhona enkosini uNdosi. Ngiyabonga nakinina lonke umphakathi. Ngiyabonga Mshazi, siyabonga ukuthi uyifakile endlekweni ezingezakho ngokuthanda lo mphakathi okwacele. So ke ngithi ke mphakathi sonke siyanithanda ngoba lokho esakwenzayo sadela okunye kwethu kwakuwuthando esifisa ukuthi sibe ngabantu. Inkosi nimosise. Amen. Nayo yonke into yaseNdlunkulu, all protocols observed. Ngifuna ukukhuluma nje isikhathi esifushane. Kungenzeka ukuthi angizwa kahle.
ngifuna ukukhuluma igama lokubonga selisetshenziswe kakhulu ngeke ngisalokhu ngiliphinda siyabonga Mshazi kodwa nansi into engifisa ikhumbuleke mina bengimncane kunabo bonke laba obhuti nobaba abakhona nganginikwe mina i-task yoke ngikusho nje lokhu ebese ngishiya inselele kule trust ezokhethwa namuhla i-trust le ekhona kunezinto ekade izenza endaka i-trust le ezophuma kwakhiwa umxhaso womunye umndeni owawubonakala ukuthi udonsa kanzima inkosi endala kwacele kwenziwa into ethile emtsonono ngakalamlashi kwenziwa indlu enhlangwini kwakhiwa indlu sangathi lezi zinto nokufunda kwabantwana akuve kujabulisa ukuthi umuntu onjengoba uNyaba uyiproject yale trust le uyabuya uzoseva namhlanje sengathi ke i-trust le ezokhethwa ithathe lezi zinto iqhubele phambili kungabi imali nje kuphela kube khona nokunye imthandile kwakunqobo mekhuluma ngendaba yomgwaqo nakube kuyinto enkuluke ngeke i-trust ikwazi ukwenza umgwaqo into kahulumeni le kodwa nje kube khona izintwana ezenziwayo okugcina ngci indaba lo mlando lo engawusubmitha kwi-commission ngiyafisa ukuthi i-trust ezophethwa iwuthole ebese iyawugcwalisela ake kube khona i-research babusakile Dube ake kube khona i-research ezothi laba bantu abafunda o-thesis no bani o-PhD ake kube khona i-research ethi umhlaba wakwaCele ukuthathwa kwawo abelungu ukubuya kwawo kuze kuzokwakhiwa i-trust kuze kuzofika kulesi sikhathi akibe khona i-research ekhuluma ngale ndawo yethu ngiyabonga Yeah.